Gcwalisa Spring Picnic kushube kakhulu, qhubeka uvotele umculi ofisa abe yingxenye, kuyavalwa Friday. Njengoba sazi ukuthi-ke kulolu hlanga esiya kulo kuzobe kumenyezelwa i-top 15 okuyiyona ezongena kwi-Spring Picnic Gcwalisa ezoba ese-People's Park ngeyi-8 November 2025. Njengoba-ke i-list isiphinde yashintsha kule eyayigcine ikhona, i-top 15 imi kanjena okwamanje. Number 15 uThandazani, number 14 uMenzi, number 13 uMaganga Thishela, number 12 uMkhulekelo, number 11 uMzukulu, number 10 uGatsheni, number 9 uPhangandawo, number 8 uNhloso, number 7 uNgena, number 6 uSiphithiphithi, number 5 uMjikelo, number 4 uMafikizolo, number 3 uDisaster, number 2 uFalabo, number 1 uMajongosi. I-list eme ngakhona kukhombisa ukuthi-ke i-competition ithanda ukuba nzima kakhulu lapha phezulu, kuthanda ukuthi kuminyane utshuma. Into eyenzakalayo abawavezi amavoti ukuthi angakanani, yingakho ubona kunoshintsho olungakho. Uyavota nje uphose lelo voti lelo, ubona nje nge-update ukuthi ena oh iqhawe lelo umuntu aliphushayo likuphi ngaleso sikhathi leso. Kuzobe kukhona abaculi abaningi-ke mhlambeni okubukeka bengajwayele ukuthi bethole ithuba emcimbini eminingi. Abantu abanjengoNhloso, abantu esingajwayele ukubabona esizobona-ke ithalente labo. Abantu abanjengoNgena sizophinda uma kuwukuthi bagcina bayangena-ke bazoveza nabo ikhono nabantu abanjengobani o-Disaster noMajongosi abantu asebekhona endimeni abantu abangakayivezi kahle hle okuzobe kuyi-platform e-right-ke le iGcwalisa Spring Picnic ukuthi beziveze-ke abantu okuzobajabulisa kakhulu. Iy'ngwazi-ke ey'hlale zikhona-ke nazo zikhona oMenzi noMkhulekelo noMzukulu noGatsheni nabo bakhona. Sebenesikhathi-ke bekhona emculweni and futhi emcimbini eminingi bayaziwa, amagalelo abo ayaziwa futhi bayahlonishwa kakhulu ngomsebenzi wabo nangendlela abay'phatha ngayo uma becula or bephefoma. I-list-ke asazi ukuthi izophuma nini, sizolindela-ke kubona bakwaGcwalisa Spring Picnic All White ukuthi besi-update-e until uthole i-list ephelele. Kodwa ngeyi-26 kuyavalwa kube sekumenyezelwa-ke ukuthi obani-ke abasalile ngokusemthethweni. Kusele nje iy'nsuku nje eziwu-3 kuphela uma uzobala-ke kusuka namhlanje. Sibonge ithuba, nisale kahle.